So uma ngathiwa mawubeka uMancinza nje uMancinza une strength sakhe akastike to territory yakhe ilane yakhe uJacinta une strength sakhe akastike to ilane yakhe because uma engabe uphakele fika esekhuluma ngokuthi sizini sizokwenza ukuthi asibazi abantu besifazane bayaphi but ade ungekho abantu besifazane bekhona behamba noJacinta bungekho behamba nathi. We understand. So stick to your territory. If your strength is emadodeni, ungahlakazi lokho okhona because bonke siyabadinga bonke. Nabanye abasazovuka siyabadinga kwispace sabo. Yabona lokho ngibona nje nginganyakaziswe lutho. Anyway bonke laba bantu abengonyama mina basayi responsibility kithi bonke. We understand. So I'm not their competition. I can never be their competition. In actual fact, omzimba ukhalimali badila nenyanga. They must stick to their territory because that's where they dominate. That's where they are trusted. Ungizo unamabhinqa akhe. Akastike ku territory yakhe because njoba ayikhonye ininkunzi embili sibayena sodwa. Izozwana amandla kanje yavela. Kukhona abazoza abazohlukana phakathi sebebanga ukuthi manje lo yakanikwa ngithuba and mind you bonke laba bantu bonke bayayibranda bebodwa njoba beyibranda nomunye ispace sakhe ufuna ukudominate akukhona kanti banama strengths ahlukene yikho lokho ngisho yabo njoba nikhona ninama strengths ahlukene letha lese somunye kade ngibatshela ukuthi ninabantu abafana no Ayanda Mswati Ntanzi Ayanda Ntanzi kwi space samaciko kodwa ummeli by profession so have a legal wing ezoba amaciko kodwa azokhulumisa inkinga zethu ezithinta lokho because they can even help you pro bono because it whatever affects nina it affects him yebo nayi backup professional but ngenza example ngayo ngoba uyena ngimaziyo kumacika I don't know other abanye ababameli or abayino prosecutor or whatever but ninama strengths ahlukene hlanganisani lokho iyekela indaba ukuthi nizo divideana because ufuna ukuvela kangcono usuvelile ke then what asevelile ke lamadela ngokubona then what izoqhubeka iindustry or you are compromise nina equality and what not kodwa futhi abakulwelayo ku correct but ingendlela errong. We understand. Uyabona into amadela ngokubona isystem yakhona ibifika mhlambe ko construction mafias and what not. Bafika nento correct. The 30% abakhuluma ngawo owama beneficiaries akuleyo ndawo esukuthi inteka umphakathi o ama landlords kuleyo ndawo owabo and bayakwazi abantu abasuke beba service kodwa futhi ilahleka la abawo clever ngesikhathi beyenza lento bafuna ukwenza ngathi you'll benefit emsebenzini mangabe sekwenzeka uma ngabe isiqalisa iproject nizo benefita because nizoqasha ukhuluma ama domestic workers ne security u30% oba ingxenye ingama shareholders owaba ube ingxenye yama operations makuzoqashwa you sit on the structures ukuthi nina before nithi no 30% wabantu bethu esoba prioritize out of your 10 people sinabantu bethu about 3 ekufanele sazi ukuthi bona niqale ngabo masingekho leso skill sizohamba siyosifuna uma kungenjalo mawukuthi project isazothatha isikhathi sesiyazi ukuthi kuzokwakhiwa idamu kuzokwakhiwa ihholo kuzokwakhiwa umgwaqo ngesikhathi project ikusema stages eqala skill ingane zendawo phela by the time kushaya lesikhathi seziya qualify ungasitshela ukuthi aba qualify that's why you brought us the engineers ama specialists awobani ungasenzi kanjalo into enkinga kaMadela ngokubona they will come for briefcases which compromises ama projects because uma usuthatha imali ya service provider expect ukuthi akadeliver umsebenzi o100% oboze udeliver 100% u30% ukhandwe yini wena usufika wathatha imali you are no longer part of the operations kodwa usumbe umgodo ongeke usavalwa yilutho then already that project sebene excuse yokubaleka labo bantu bayidle yonke the money esele ngoba vele usukwenza ukuthi babe ube nento yokuvika ngayo ukuthi niwabonile ama construction mafias enzani we understand so lento abayenzayo
ba right ukulwela ukuthi singabendawo kufanele abantu bendawo bathole 1 or 2 or 3 but bakwenza ngendlela wrong ku correct ofuthi nabo ngesibalahlele ngaphandle uyabona ke inkinga mase kungasebona bendawo sekuyicala ke then it means it means and futhi abakwazi ukuthi thina sinawo umona asina inkinga uma bekuthiwa bazosebenza sina inkinga yokuthi basebenze bona bafuna abakwazi ukukhikha mina phela bona bafica thina bathi kuphume thina kungene bona akuhambike kanjalo yeah so manje umuntu omesuke kuphucisa into emlonyeni lo umuntu wathethe usuke kushelo ukuthi awuyilutho ukuthi ngeke wenze lutho ukamashweni manje senifuna ukuvuka obulokishi nani hayi ngayi lapho ngabayisi lapho nenza kahle manikhalele endaweni efanele ekhaya is right ngezimpi bafowethu ukuthi manje kophela abantu ngesibhamu ungazwa nokuthi baqedwe yini kahle and enye into iyo lento engangisho yazi imsindo ihlupha because ithatha isikhathi sendlunkulu ekusuke kufanele ngabe kunemkhokha evalwayo lama lokishi abe nomkhokha wempi yo ANC and IFP kwachitheka igazi from time to time ziyavuka lezo indawo nje ngisho indala zezimpi so kune responsibility esukithinta indlunkulu ekusuke kufanele ivalwe leyo nto so nina nizobona ngesikhathi senu kunento ezotriggerisha lokho not because bekufanele kodwa i-universe ikhola for that ngoba kunomkhokho omubi ekufanele ngabe usuvaliwe so ngebhadi masekuqondana nani nawe ikhanda lizoxapha kanye nelabaxaphayo ngoba vele umoya walapha enophefumulayo owalezo zimpi so ubalekile umsamo wamakhosi uyabo ngoba manje zizohlala ihlale uyabona nje masekukhona bangasabi lutho hawuphela nathi singayibamba lezo insizwa futhi uvela unomlando umacho mawukhuluma ngawo asingayi kwalapha futhi mhlambe okunye okubasuse la besusa khona besuka khona bafuna uzozizwa amandla khona kamasha ukuze bazi ukuthi umzila sudlile futhi siniqoqode emakhanda abafana ngene senze lutho sudle kamasha ngaphezulu kwalokho inkinga ke nayo lama production wenu vele anokudlala ubugebengu so kushuthi bazoproduce igebengu vele nisukela vele umkhokha vele bazoproduce igebengu zizoza nangoma ingayiphe enye indlela uyabo so fanele ibheke nento ukuthi even spiritual into yeni nayo inkinga uyabo ekuzofanele ilungiswe bangithi mina hambani ekhaya akithi manje niziphethe nezingane zendlunkulu hambani ekhaya yonke lezo zinto izo-addresseka ngendlela avela khona ke nanama complaints nje ngama production neni ukuthi kahle vele storyline sozalo sibhekephi ngoba manje asisiniki ne direction asisakhi ingane zethu sibhizi sidlala ubugebengu nabo kodwa bube nayo direction ukuthi okay akukhokhele kugcineni but for years uzalo busy nje dlala ugebengu ogogo ke manje baqoma Ben 10 it's like sibheke vela khona ama complaints ngakho kubantu abadala so vele bangukuthi niswa la nisa khona vele namacaleni vele well anyway akusinike abanikazi baba script nihambisa abantu ke bayodlala ke baqatshulwe ke benzwe yonke into abayenza ibukeke ingane ziba ama gangsters ngoba elokishini phela baphila khona imoto lezi ezispina phambi kwabo ama heist abanjwa phambi kwabo so kahle si raise igebengu ezinye ezoyifunda kahle ukuthi uba i celebrity mawusigebengu uyabo engathi khamba nakho lokho nje kukodwa kuzoba na umthelele enkingeni enibhekene nayo kodwa kangisho njalo mina bekungathi nje kulesi sikhathi sizoba na umhlahlandlela mhlambe kusukela ekuqaleni kweviki ngathi nizobe senikhona kuleyo group siqale sikhulumise udaba from there sibe abantu nje siqala phathi sisebenzele ekutheni sizofika kanjani kwi-solution silungise lokho then address it sibone ukuthi sifika kanjani phambili ngale nje ukuthi nize nifaka amandla asikho isidingo so nawo lawo madela ngokubona awafakwe endaweni ecorrect akonakele phela ngoba nabayodinga umsebenzi kodwa ngendlela ecorrect akekho walwisayo abenze ngendlela ecorrect kuphela uya understand ngoba phela hleli nabantu bakogoli la
nani nihambe niyocasta izinto zenu zala KZN ushakile uyosebenzela eGoli fanele kwenza izinto eartificial but ama beneficiaries ala nendlunkulu fanele ifake istembu sayo ukuze iqhubeke leyo nto but nena ke banikazi bayo nilambe eswini fana na iDurban July le ihambe nabantu baseGoli anikho.